uRongwane sevele waqala nje manje ukunakekela uThonta ngithi. Namhlanje usuku lephuthu. Sizohlanganyela sonke kulo mncintiswano wama-kites. Thonta, angeke ngikuvumele unqabe namhlanje. Ngiphathile lento obucela ukuthi ngiyiphathe mnumzane. Rishika. Nakho, iphuze yonke. Yonke into ilungile othandweni nasempini. Yazi lana ngibona wonke umuntu kodwa ngaphandle kaMadam Rishika. Kazuyephi? uRoshani wena uthatha uRishika. Sisi uMadam usemngozini obukhulu. Wena ngcolile futhi unamanyala. URishika usengozini. Madam. uRishika usefikile. Ngikhuluma iqiniso. Uyena uAdrian ongise kuleya ndawo. Thunte ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha kuStar Khanya kuphela.